Angithathelele ithuba bazalwane ngibingelele ubaba wethu kaBishop nomama. Ngibingelele abafundisi bami bonke noma abefundisi. Ngibingelele ama-leaders zonke bandla khona. Izalukwazi zami zonke khona, omama bonke bakhona. Intombi nezinsizwa ekhona. Nosonto sikole ngiyanibingelela abazalwane egameni likaJesu. Esuku siyambonga uNkulunkulu osedlela umusa ukuba sihlangane sizomkhonza ebukhoneni bakhe. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngibingelele ngokukhethekile usihlalo wethu nekomiti lakhe lonke okuyibona sinabo kule nkonzo. Siyabonga abazalwane kakhulu. uNkulunkulu angigcine nehla nenyuka. Siyabonga uNkulunkulu ngani. Sibingelele nabazivakashela abaqala ukuba khona. Siyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Siyamthanda kakhulu. Haleluya. Angazi bazalwane kuthiwa ngithini egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyakholwa bazalwane kwabangangazi ngingwabamzobe khona la kwamaphumulo egameni likaJesu. Yikho ukuthi umuntu usaba mningi ngale kodwa niwakhona labazalwane kamaphumulo. Amen. Asikho isigodi engingasazi la kwamaphumulo ngikhulele khona. uJesu wangigcina kwaze kwaba namhlanje. Ngibonga inkosi bazalwane ehamba nami usuku nosuku. Mhlawumbe ukube kuya ngokuwasathane ngase kuthiwa wayengevifakazi. Mhlawumbe kwasemhlabeni angisekho, kodwa ngibonga inkosi ukuthi uPaul wasikhethela kuye ngomusa wakhe. Ngiyambonga kakhulu uJesu bazalwane ugcina ukuphila kwami. Ngifisa sibuke nizwi bazalwane likaNkulunkulu. Angazi noma izolo kukhulunywe ngalo yini bengingekho. Amen. Kodwa kuthe kusathandazwa kulezi insuku edlule yahlala lento enhlizweni yami. Amen. Sokhuluma ngento ezimbalo bazalwane bese ngihlala phansi egameni likaJesu. Haleluya. Yazi bazalwane ngiyanithanda. Haleluya. Ngiyanithanda bazalwane ngothando olumangalisayo. Kwenza ukuthi ngiyingane yala ekhaya. Ngiyangazi bazalwane umfana omncane. Haleluya. Ngiyanithanda bazalwane egameni lenkosi. Asibukeni bazalwane kafushane incwadi kaNehemiya. Ngokukhulu kwithoba ngizocela sihlalo wami ungithathele umbhobho. Amen. Noma ningasekho izwi mfethu. Uzoncenga nje. Haleluya. Nehemiah chapter 1. Usheshe usekithi Nkosi siyaludinga thando lwakho. Selong elevangeli number 79.
kule Nkosi phuthuma ngobu uvele bakho. Nehemiah chapter 1 verse 3. Siyabonga baba wethu onamandla onke ebusuku. UNkulunkulu owayekhona umhlaba ungakasekelwa. UNkulunkulu baba omangalisayo wabonakala endulo. uNkulunkulu wethu onamandla uhamba nabantwana bakaIsrayeli ehlane. Uwela nabo imfula nemfudlana. Wabonakala baba ukuthi uNkulunkulu baba omangalisayo. uNkulunkulu wethu onamandla uke wabonakala kumadoda amathathu esesithandweni somlilo wavela njengoNkulunkulu baba wethu onamandla. Uke wabonakala amadoda eboshiwe uSayilasi besempilongweni wavela njengoNkulunkulu baba wethu onamandla. Jesu bani njengawe, ubani ufana nawe baba nasebusuku. Awuvele njengoNkulunkulu baba wethu onamandla. Uwena uNkulunkulu wedwa, uwena oqinisileyo konke kukhona kumamanga. Uwena wedwa uNkulunkulu wasezulwini. Siyabonga baba ebusuku, siyabonga hlumela likaJese, siyabonga manje kaDavide, siyabonga ndoda endala. Wawukhona umhlaba ungalasekelwa, namhlanje ukhona. Siyaphakamisa, siyadumisa likaJesu, siyaphakamisa. Thatha udumo Nkosi, thatha udumo Somandla, thatha udumo ndoda endala, ndoda engenaminyaka, ndoda engenabazali. Bani njengawe, uyadlula amazulu, uyadlula umhlaba, kodwa wena senginephakade izwi lakho linephutha. Siyabonga baba ebusuku, siyabonga uNkulunkulu wasezulwini, siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wamandla, siyabonga uNkulunkulu ofohlayo baba wethu onamandla. Hlula inkondo yethu ebusuku, hlula inkondo yethu ebusuku. Sondela moyo wethu Messiah. Take your glory ebusuku. Your name is above all other names. NgoNkulunkulu wena wedwa wahlukile. Konke okukhona uyibiza ngoNkulunkulu kunamandla. Wena wedwa uNkulunkulu emazulwini emhlabeni. Take your glory. Thank you, Jesus. Bano njengawe, bano fana nawe. Sibonga izwi ngephutha. Siyabonga uNkulunkulu omangalisayo. Siyabonga uNkulunkulu wasezulwini. Bayoshintsha abantu beyodlula iy'khathi, kodwa wena umile. Sibonile kushintsha zonke izinto, kodwa wena uNkulunkulu wabonakala emandulo. Namhlanje uyabonakala. Siyabonga Somandla. Thatha udumo, thatha udumo Nkosi, thatha udumo Somandla. Thatha udumo Jesu. Siyabonga Somandla.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Your name is above all other names. The beginning and the end. Hallelujah. Your name, Lord, your name is above all other names. The beginning and the end. Hallelujah. Asibambe leli verse bazalwane. Asibambe leli verse. Hallelujah. Verse 3. Hallelujah. Your name, Lord, your name. Your name is above. Is above. Nehemiah chapter 1. Nehemiah chapter 1 verse 3. Verse 3. Bathi kimi inzali eseleyo ekuthunjweni lapho ezweni isekuhluphekeni okukhulu. Bathi kimi inzali eseleyo ekuthunjweni lapho ezweni isekuhluphekeni okukhulu nasehlazweni uphange lwaseJerusalem lubhidliziwe namasango alo ashisiwe ngomlilo. Inzali ikhona. Inzali ikhona eseleyo. Ikhona yona inzali eseleyo. Eseleyo ikhona. Ikhona. Inzali ikhona. Ikhona inzali. Yona ikhona. Kodwa manje yini inkinga kule nzali? Esekuthunjeni lapha ezweni isekuhluphekeni okukhulu. Ikhona yona inzali. Yona ikhona. Ikhona inzali. Kodwa isekuthunjeni
isehlazweni. La bazalwane kafushane umbhali uNehemiya uma ebhala lencwadi ubhala ephethe umlando noma ukuthi izingange namasango okushisiwe kuzolungiswa kanjani. Hallelujah. Uma lencwadi bazalwane incwadi yomlando siyayazi incwadi yokugcina kuma historical books kwincwadi zomlando iChronicle amakhosi incwadi leyo yokugcina kwincwadi zomlando. Uma ke ebhala uNehemiya ubhala uphethe umlando noma uphethe indaba yokuthi njengoba kunomonakalo eJerusalema kuzolungiswa kanjani. Ngoba iJerusalema lali kade liqekelwe phansi lishiswe ngomlilo isitha. Mama phosisi lento ngicabanga ukuthi yenzeka izikhathi ezintathu ngokomlando. uNehemiya uphethe le ndaba yokulungiswa kwesithathu yeJerusalem. Sikuyo nje le ndaba yeJerusalem neyingane. Hallelujah. Uma ke uNehemiya bazalwane usuka uhamba ibanga elide ebheke kwaJuda. Uma uqala enkosini eyibusi ucela igwinyingwazi ngoba wathi mayizwe uNehemiya lento yokuthi kuphuphujiwe eJerusalem. Lithi mawufuna uthatha wani lithi wakhuleka kuNkulunkulu. Yes. Ukuthi inkosi kunomonakalo omkhulu owenzeka eJerusalem. Inkosi izokuphumelelisa. Ngoba bazalwane eJerusalem it was a city eyayiphethe umnotho, iphethe umcebo, iphethe zonke izinto. Hallelujah. Amagugu aseJerusalem ayephethwe into. Ngoba eJerusalem kwakuyisithi. Uyabona makhulunywa ngesithi bakhulunywa city of Durban, a city of Cape Town, a city of Joburg. Isithi iphethe izinto ayinamaki. Makhulunywa ngesithi lapha thawini namakhwaba ngena inkulu. Ngoba umnotho uphethe kwisithi. Manje ke eJerusalem zonke izinto zakhona ukuphepha kwazo kwakulele kwizinto. Ngoba izinto abazalwane noma zisho zisymbolize security. Izinto. Yes. So manje uyakhala la uNehemiya uthi inkosi insalikho khona umzana khona yona insana khona insana ekuthunjweni khona lapha ezweni khona insana abona ngabe khona insana. Kodwa manje kunesililo lensana uthi nje isehluphekele okukhulu. Isehluphekele lensana isehluphekele ikhona yona ikhona inkingi isehlazweni inkinga nje isehlazweni noma ikhona kodwa indonga azikho. Amasanga avulekile shisiwe ngomlilo. Ikhona insana kodwa manje isehlazweni. Yabona bazengene into lesoyenza le convention sizovusa ingane ilokho nje leyo nto nje siyizelela. Yabona le convention kufanele kubuye umuntu. Yabona zokhuluma ngazinto empilweni ngihlala phansi sizovusa ingane ilokho nje ongakaze lube khona sonbethe olukhona siyalivusa oluyileyo siyalivusa ongakaze lube khona sola
uvusa ingane ukuthi ungathi usuke emhlangano ongaka uhambe nengane uyele emumva enasama yo awu what a disgrace yeah fika yabazana uyele emumva wenza unathanga oh awunathanga nje bazalwane sinento eJerusalem oh yeah ukuthi lalina indoda yeah nalinazo lo zasikho kodwa zona zazikhona inkinga seyiwile ifuneka ivuke ukuba kwayindonga abazalwane okusho ukuthi amagugu esithi nomnotho wesithi upusente onakele umnotho wesithi noma khona amakhwela ahlezobala mfethu awu kodwa Jesu ahlezoba ngoba sabiyelekile amagugu esithi awu amagugu afika ama-tourist kuthiwa kunemlando eThekwini mina ngiyakuza kofika iy'thombe kashaka yisekho security ayikho ngoba nokuyiphara okuyidlulelayo nje ukuyadlula nje kufika kuthatha isithixo kuhambe naso awu kodwa sona nozona ngoba at any time hayi bosiyane at any time konakele at any time iphara liyayingenela nje ayikho i-security nikuthi ungizwa ngizwa kahle inamandla futhi obani abakhona bezingafasti abantu abade nami ngokwe-height bawumuntu enginami mteluzela bawumuntu enginami abantu abasha umuntu omude enginami khabazela hayi boza bantu abasha amantombazane insizwa zani bafethi fast umuntu omude enginami hayi bofanele ozani mafethi konde sifuna ukuyenza ozani mama ngala na space nibe isikhokhela ngizomesanja kodwa ngokuhluka abashoda bazana oza kwanye abantu abade enginami bafethu kodwa ngifuna sibuke la uyabona ukuthi ake sithi nje niyabona ningiboni I am a city njengamanje izindonga lezi uyabona ukuthi ake sithi awungiboni ngoba ngimfishane ngisithwe izindonga lezi singisithi yes uma bazalwane ngingabonakali kanje ngifikelekile I am protected yeah kwisithathi ngaphandle isitha singibona yeah kodwa sibona into inamandla uma kufanele sizeke imgogo-PS kufanele sibe nestress sithi yeah sokuthi ngizofika kanjani kuye ngoba lo muntu unawudo awulikhona ibandla ebusuku haleluya isitha masizanini kufanele sibe neplan not just any plan, a strategic plan ngoba lo muntu ubiyelekile kodwa siyanda awululu kumtho woza mfethu nanti ndekhalisa uNehemi yeah ukuthi khona insana ikhona insana kodwa ivikelekile inkinga isekuthunjini at any time isitha siyayifohlela isekuthunjini sizovusa ingane sizovusa ingange la sokuthi wena uyakhumbula wena utho ungatholakala yeah wena uyakhumbula lutho manini ngizobuya bafethu wena uyakhumbula nje usanda ukubukela uJesu usawena nje ngiyabona manje ngiyabona manje
Ngiyabona nje manje ngiyabona. Kodwa siyanda mfethu. Wena usewena wena. Wangangena. Wangangena wena. Awu wena wangangena. Wena wangangena wena. Mabiza bazofaka Kwathi wamathola uyathandazwa mfethu uyathandazwa. ekuseni ngo4. Kwathi uyathandazwa. Kuzwakala impeko lesikwalite. Hey Jesu. Kodwa siyanda mfethu. Umuntu esawuye. Ikhona insana. Mabiza ofakazi Kwathi sehlazo. Yini sehlazo? Sizovusa igama. Isehlupheke lokukhulu. Usewuwe. Wangangena wena. Usewuwena ngiyabona. Wangangena wena. Ngikumbula uthandaza wena. Kwathiwa kuhlasela imoya emndenini omakhelwane wakho. Unesabo amakhelwane siyothandaza. Hayi bosiyami. Ufika mjikile ikade emzini womuntu. Oya. Ubiza igama likaJesu emagcekeni. Ubiza igama likaJesu. Ingange idiliki. Ziwini ingange. Ayivumi. Mathiwa kuyathandazwa. Uthi abathandazi ngani bodwa? Mathiwa nomkhuleko. Uzisho ngenhliziyo uMabhishobhi akayithandazela. Ayathandazela uMabhishobhi Nkosi yami basiyeke. Asibuyeni ngoba ngifuna ngihlale phansi ngikhatha ngafika. Bese siyashumela iningi lezimo. Uyabona usewuwe. Ngifuna mhlenze mawuphuma la. Mayithandaza uBishop bathandaze nawe ngoba inkinga lento yakho. Ya. Yokuthi awusenagange nje wena. Awunagange mfethu. Futhi uyazazi ukuthi siwe kanjani. Namhlanje sovusa ugange lwakho sovusa. Phumela ngesonto. Uthi ngiyamazi ngimbonile. Uma ke ukanje. Ya. Uyabona ukuthi Abiyami. Uyabona wena ngithi bawuthi mawuthandaza. Every day mawuzulala. Ya. Udonsa iBhayibheli lakho. Ya. Bese uyathandaza. Wena ngayikhatha. Asiliyeke manje. Udonsa iBhayibheli uthanda. Futhi uyazi. Ngenkathi leyo nto uyiyeke. Baba. Uyiyeke. Usathaneni ekuyekisa leyo nto usulala busende. Kade ngingabonakala. Ngithi mangilala ngidonsa ivesi. Ngibuka uMateyu ngibuka uLuka bese ngiyathandaza. Ngithi ngiyabonga Nkosi uhambe nami namhlanje. Namhlanje usuyalala nje uyazumeka. Qale kuyasuka. Emadimonini ususeplasi. Kuda Jesu. Awuphini lapho. Ngesonto awusezi enkonzweni. Thathi worship. Yaqhubeka liyadilisa. Yaqhubeka. Kade ngingabonakala. Kade ngithandaza mangilala. Angisathandazi. Ubuye enkonzweni. Bengingatshela. Bengifika sengiklinile esontweni. Kodwa namhlanje senginembuzo. Ukuthi kanti wahlala eklina lesontweni kwaba yini? Kandela mina. Sekusho wena. Suthi kandela mina. Ususobala emadimoni. Siyacomplaina njalo nje. Kade kuthiwa ne-fasting kuzoba ne-convention. Ubungatshelo umuntu. Siyacriticize. Kodwa siyanda mfethu. Wena ubusha u-14 days ngathi indaba zalutho. Akusuka ngako. Usha u7 days. Wathi nani nolotho nje. Wona ngempela ukuthi into yakhe ayisakho kufanele siyilungise namhlanje. Olotho nje wagcina nolotho. Luyahula mfethu luyahula. Namhlanje. Kosinekeke ngempilo yakho. Akumele ufuthe. Uyihlaza.
hayi u7 days ukushaya kuze kube sengathi awenzekanga lutho makuyohlangana khona kune cross nathi kuphekwe fasting ukungabe yoshaya lesihlanu uba usayise veli ya usewe gijime ngenhlanzi namhlanje uyalandela ya bathi lento ayikho ngesonto ingawe ingawe lento ingami lento kade uvalelekile kade ubiyelekile zawa zonke lezinto ziwa kancane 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 nokusuka kancane nje umuntu akavele thuyi yes ukuwa it's a process unjalo nje awuvele usuwela uphela umlilo nje kusasa usuyawa uzoqala uyeke ukuthandaza ngoba usekele zimbalwa izinto alwa nazo ulwa nomthandazo nesu mathu uyanikela ukungatshelwa umnikelo ungatshelwa manje usuyabuza wena uzunkulunkulu usubuza uNkulunkulu manje wena ngoba usubuza uNkulunkulu wena manje ngoba wenziwa le mali ngoba kade siyikhokha sewuyani manje usuyabuza wena kade ungabuzi kodwa usuyabuza manje uyisono ngani kancane uyisono kancane zogcina usuyikholwa engasanikeli noma linikela liyacomplain umnikelo is something else lokho khipha usuke wakhuluma phela uyeke akusayona offering leyo uyilahlela imali yakho nje ngoba enhlizweni yakho uyacomplain too much busane ukhweshela nezinto engenasidingo umuntu ongasenaganga ubuza noma yini abuze nompostoli ya khweshela umpostoli unebaba wena khweshela umpostoli ubise uNkulunkulu athi baba wena usuyabuza wena usuyabuza akuseyena wakhe sekowenu baba wenu sibindi sokhweshela umpostoli ubise uNkulunkulu ya enale mahlanu eyolanda wena usukwazi ukukhweshela isithaze zohuli siyanda siwini injongo namhlanje fanele sikulungise namhlanje sayena wakho manje sekowenu yabona ke kunezinto akade inyanya kunezinto akade inyanya engazenzi akade inyanya bethe inyanya uyakhumbula nanye usanyanya izinto ya ngiyabona nje manje ngiyabona nje sisimuntu onke manje uyakhumbula usanyanya izinto uyinyanya bethe uyinyanya umuntu owenza izinto ube ngathi akho abanye lakini babeshaya ngisho Facebook kube ngathi umuntu lo Facebook akho useneyingane eyiwile useneyingane sangempela wawushaya kwasami ya namhlanje sekuwena ohamba phambili mabuzo kubuzwa abantu abasho ukuthi liyanda ukuthi ngayisaphi yaziyohu usuneyingojo yabayalela ukuthi hayi yabona abawujike Shoprite ugudla uthi khona ingojana laphana uzoyifica le yanto uyi-50 rand bona ngekholwa nje leli kholo ngoba kade gqoka kahle kwenzakaleni useyalela abantu ukuthi idayisaphi izinto ey'fezizisho izinto akade ey'saphi uyena manje uzwa kuyingoja ayisiyanda mfethu hayi waNkulunkulu mhlawumbe ngiyahamba namhlanje hayibo avele ngishumele ngempela avele ngishumele ngempela mfethu shumayela siya shumayela mfethu sogcina ngisala ngedwa kade ngigcwele amandla ngihamba intaba ngihamba imkhuleko thoya ziyakhola intombi yaziyakhola insizwa
bafowethu. Izinjongo abazalwa ziyi-protection. Uyabona nawe nje, uyabona nje umusi ongena-fence nje ongabiyiwe. Onakele. Umusi nje ongabiyiwe nje. Ungena ngala, Uyophuma. uphume ngala. Noyidala nomsuku ayiphathele igubhu. Uzodlula kwakhe emndenini. Qamuka ngesibhobo ayophuma. Uyazenzela ngoba akubiyiwe. Qamuka enhlangomuzi ayophuma esangweni. Aqhamuka esangweni ayophuma enhlangomuzi. Ukuthi uney'tshalo amaphara amaphumula ayingenela nje. Ayayingenela ngobani awuna-fence awubiyile. Mangabe uney'tshalo iy'vande. Mawuney'tshalo. Ngabe unesivande kangenwa nje esivandeni. Bafowethu. Kodwa kunamandla e-fence. Kukhona ukubiya nje umnoma. Kube khona ukubiya nje kuthiwa kunocingo lukagesi la. Sengathi besingaba nalawo ma-fence. Kuyatshulwa noma kanjani. Kubiyiwe bese phezu kakhonkolo kubekwa izinto ey'kagesi. Siyanda mfowethu. Basingaba nabantu abasha bafowethu abanogama. Yeshua. Abantu abanogama. Okufanele usathane bayeza kubo. Ukuze uthuba. Abe ne-plan. Yokuthi hayi sisinontombi mfana khohlwa. Khohlwa. Ingane ikhona iqinile. Iqinile. Awu, ngiyathola noma ingane. Awuvele ukhona ukudele. Awu, ubani wena? Kodwa bafowethu. Uma kune-fence. Bakubiliwe. Akuthatshulwa noma kanjani. Nawe noma usemzini wakho. Uba nesibindi esincane. Sokuthi akekho umuntu ongavela angena egaraji azokhipha imoto. Kuwumsebenzi. Manje ihlala phambi kwethu nje imoto. It's a serious problem. Ngoba na ubiyile. Kodwa bafowethu. Kunamandla okubili. Ayivusa ingane. Sizovusa ingane. Ayivusa ingane kule convention. Kuze ngabe ngisaba ihlazo. Yamkhalisa uNehemiya lethu. Yokuthi ingane iwile eJerusalema. Lithi mayifika wafika ebusuku. Yeah. Wafika ebusuku wapatrol. Wayihlola. Wahlola ukuthi umonakalo omngakanani. Lithi akatshelanga muntu. Yes. Naba belindele bekhathele Akatshelanga muntu. uthi mayibhala uthi amatshelanga inkosi yakushokile. ngeJerusalema. Kodwa ngavuka ekuseni. Ngavuka ebusuku. Yes. Udasikho lesilwane sasikho. Yes. Ngaphandle Ngoba kwalezingane. sengangisquare. Ngahamba ngazinyeza eJerusalema. Yes. Ngawubona umonakalo. Ngawubona amasango eshisiwe. Ngayibona intonga yiwi. Yamlilisa lento uNehemiya. Wathi Nkosi. Ingane sethi simemezele uchapter 2 verse 17. Yes. Ethi come. Let us repeat. Yes. The wall of Jerusalem. Yes. Come. Let us repeat. The wall Sizokwakha bafowethu. of Jerusalem. Bayazi bazongifakazela othisha bawothisha ukuthi igama elisho ukuthi ri baba umso. Yes. Angazi ngichaza kanjani lento. Ngoba nje ngiyena uthisha wesiNgisi. Ri lento ngingathi ike yaba khona. Ike yaba khona. Sesizoyenza kabusha. Shothi sangaphinde yenzeke. Mathiwa i-remarking noma i-rewriting ubhale exam wangenza kahle uke wabhala Oh yeah. kodwa wangenza kahle kufanele ke manje uqale ubhale kabusha. Replay, Yes. replay, repeat, rewrite. Uthi come. Let us repeat. Ngoba sike sabakho. Kodwa ngenxa yonganaki ngenxa yesithi. Intombi abasele sawiswa isithi. Sawiswa isithi. Uthi uyazi. Umuntu
ukuthi uyalwazi udonga lwakhe bafowethu. Uyazi ukuthi Uyazazi usewuwe. Uyazazi usewuwe. Leli bhekene nathi sonke. Nami yangihle. Yabona ngikhumbula ngiselapha esikoleni ngisafunda. Kunento engangiyenza ngazi ngiyayikhumbula le nto leya. Mina ngibona manje ukuthi yazi na engangivutha ngempela ngaleso sikhathi. Ngisahlala evarsity ngihlala ngedwa. Uyazi ubaba usompisi uyazi. Wayihlala lapha esikhawini ngathi wahlala kanjani? Wahlala unyaka wodwa wabalela. Zimshisa wabalela. Le ndoda sasifonelana njalo na. Ithi baba kwenza njani? Hey baba. Sihamba nalento emsizweni bethu. Siwuze umlilo kaSokhela. Ethe baba ngaba kanjani lapha ethe hey emazi usompisa ekhale baba sithi hey baba msima baba. Aw. Yabona nje manje usaba right. Wangishiya ngeke. Kodwa kunento engangenza yabona ngangifike ngikwenze konke ntambama ngikwenze konke. Ngibuka incwadi mafanele ngibuka incwadi ngibhale mangiqeda. Ngizothatha iBhayibheli lami. Thatha iBhayibheli lami. Kangalali kungekho ivesi engiyibuki. Kangalali kwakuyinto esegazini kimi. Ukuthi before ngilale ngibuka ivesi bese ngiyathandaza. Leyo nto yayigcwalisa ngamandla. Yayigcwalisa ngomlilo. Ngoba usathana abantu manje uthi umthandazo lezo usuyile. Uwile mfethu noma ungahlabelela ushumayele noma ungasazenzi lezi eziwu2. Ulimele nje la. Ungahambi. Nikhona entendeni. Umthandazo lezo ukugcwalisa ngamandla. Divine power. Uthi uphethe usilondolozwa amandla kaNkulunkulu ngokho. Silondolozwa uthi we are being guided by God's power through faith. Silondolozwa amandla bethi abantu wenza ngani? The divine power. Amandla kaNkulunkulu. Into ayiwini. Sengihlala phansi. Awuphindele iverse sihlalo chapter verse 3. Verse 3. Bathi kimi insali eseleyo ethunjweni lapho esweni isekuhluphekene okukhulu. Insali isekuhluphekene. Insali bazalwane ikho. Wathi sekuhluphekene okukhulu. Nanti into esiwarisha. Ukuthi sekuhlupheke lokho. Yes. Letsale kho nesali. Nehemaya. One. Yamlilisa uNehemiya. Yes. Ukuthi ayikho into ebalekile njengokuthi sivusinto. Uthi sehlazwe. Ngoba sisehlazwe. Isitsha siyazenze. Ukhange bhidlisa. Uyakhumbula nje wena nezikhathi zakho. Wawuthi noma uphaphama ekseni. Ngo3 ekseni. Uphaphama uthandaza. Kusewena. Uvuka ekseni uthandaza. Namhlanje usuvuka uthatha ifoni yakho ungene kuTikTok. Ungene kuFacebook. Khuluma ngamagama abantu. Awusena sikhathi somthandazo. Kanti leyo nto ayikwenza ukuthi ube namandla. Wawuthandaza mfethu uthandaza. Uyabona ngiyakhumbula abazalwane uNkulunkulu wami yazi bathi ukuthi la ekhaya. La ekhaya kunento la ekhaya. La ekhaya kunento yakhona mfethu, into yakhona. La ekhaya uNkulunkulu wami. Safanele sivuse ingane. Ayivuswe.
kwakuthi masongena ngishivusela ntambama ingena ngo7 ngo6 sesilayite nje Yathandaza. sithi maya ha Jesu. awusenzela umusa uNkulunkulu Jesus. awalonke sithandaza sesifika sibambela imbhodo sicela ukuthi kuzokwenzeka imangaliso into kaNkulunkulu iyafuna kunento mazilethe imfihlakalo kunento ethimfihlo oyilanda wethu ngasese silukudla wethu unyukele entabeni uyadla imfihlakalo yasezulwini thina abafundi ekhaya sahlabelele kungekho namaphimba amahle Yeah. sihlabelele into ehlakazekile Yeah. kodwa into engemfihlo Imfihlakalo. angikhohlwa kunela ngengikhohlwa sisayitshutshuthu uzokhumbula uncane sisayitshutshuthu Jesu. hey sisayitshutshuthu kwahlabelele ingane entendeni ungqamu waphuma ekhasha kuyijetha phuma ekhasha khethelelo khethelelo mfethu siphakathi emfihlakalweni Awu kodwa Jesu. uNkulunkulu wami sisemfihlakalweni emafini ezulu sihlabelela ingane uyizwi lithi qatha Oh yeah. ngiyabona nje manje ngiyabona nje sombisi kunemfihlakalo bafowethu engathi ngephimbela imtoti kodwa manje wanyukela umfuno uyizwe lento wethu uyizwe fihlakalo yasezulwini fihlakalo siyoba yihlazo sinazandabazela ukuzwinto nje mafike konzwani sezwinto kuphelile uyosala nesigqiki sakho thina siqedile ukukhonza fihlakalo ifikile fihlakalo yasezulwini lithi ke mina livesi ndala manje awufundela chapter 4 vuka kona lapho chapter 4 verse 1 Verse 1. Kepha kwathi lapho uSanibhalati esezwile ukuthi sabe siluvusa ugange wathukuthela. kwathi lapho uSanibhalati Sanibhalati esezwile ukuthi siyavusuka wathukuthela. yabona namhlanje kuzonyana usathane manje Yeah. kuzonyana uSanibhalati namhlanje kabangeke soyenza come let us repeat the walls of Jerusalem. Yes. Come. This is a call. Come. Let us repeat the walls of Jerusalem. God to St. Patrick's is sweet. Ukuthi Wanyanya mfethu wenza njani? kepha kwathi lapho uSanibhalati esezwile ukuthi Esezwi. sabe siluvusa ugange Bafowethu, ayikho into esiyosathana ebusuku. wavele wathukuthela. Ukuthi sisuka. Kunabantu abatindezela namhlanje. Injonga kade zawa. Ufalazi. Uyazazi wena ukho. Kodwa kuzonyanya usathana. Ngoba sesizwile ukuthi siyabe silivuza. Wanyanya usathana. Ngoba ayifuni usanande kafa. Namandla. Kwathi lapho sesizwile Namandla. ukuthi sabe silivuza. Wavele wathukuthela. Wathukuthela. Wavuthulaka. Wavuthulaka. Ngoba uSathane ngeke ajabule ukuthi kuvuselwe ugange lwakho. Ubusuyise madimo. Umuntu ongenagange bazalwane, yabona umuntu ngiyabona lakho ngcono kufanele simvusela laba khona. Umuntu ongakholwa angikaze laba khona mfethu. Umuntu ongakholwa ufana
ufana nekati elimhlophe elihambe ehlungwini lokhalweni. Umuntu anganaJesu uthi ngekati elimhlophe lihambe ehlungwini. Wonke amehlo ayalibona athi nakhuya. Umuntu ongenagange. Amadimoni asinayayibethela. Nawe unogange. Amadimoni asinayibethela kuwe manje. Delibuka. Kama lukho. Babo. Amadimoni ayazenzela. Makuthi awenze nezifo ziyafika. Yeah. Mayenza nesilimo siyafika. Oh yeah. Ngoba awunagange usehlala. Kodwa bafowethu. Kodwa nawe kodwa bafowethu. Uthi uPaul. Uthini uPaul? Uthi uPaul. Nithathe isihlangu sokho. Oh yeah. Awusomandla. Uthi nithathe isihlangu sokho. Yeah. Ngaso eniyakuba namandla. Awusho sengadini. Nithathe isihlangu sokho. Nithathe isihlangu sokho. Eniyakuba namandla. Ocima ngaso. Imishona evutha. Nathi ngesimisi. Nathi ngesiphapisi. Ukuthi mayifika mfowethu. Sithi mayifika. Ufike. Ufike. Nithathe isihlangu. Oh kodwa Jesu. Shumayela baba. Oh, sesiyathandaza abantu bami. Singahlabelela mhlawumbe. Nansi impilo yami. Nkosi. Ithabathe. Nansi impilo yami. Nansi impilo yami. Mhlawumbe siyanda mina angivele ngithandaza. Oh Jesus. Ngamane ngithandaze ebusuku. Thank you, Jesus. Thandaze. Nomuntu ozizwa ecasuka phakathi. Oh Jesus. Athi wena madimoni uyangijwayela. Jesus. Athi wena Sathane uyangijwayela. Oh Jesus. Mina khona into engiyaziyo empilweni yami. Oh Jesus. Mina ngiyamazi uNkulunkulu angibiyele. Ade ngiyalazi ukhanga lisekumina. Oh Jesus. Ngicela ukuthandaza. Bese ngenzela into boyintwana athi angiyenze kushunyayelwa. Anginalana bona abazalwane. Othi nansi impilo yami Jesu. Ngiyayinikela ithabathe. Othi njena kushanje ebusuku. Ngiyalivusa ugama. Futhi ngiyabona ludilikile. Ziningi nezinto ngasisho. Ziningi nezinto ngayibalisa. Uthi lathi lingangoma. Lathi lingangoma. Lathi lingangoma.
namhlanje Oh, Jesus. Oh, Jesus. thandaze nomuntu othi ngiyabona ugange lidilekile cele nje ume lapho ngenyawo la ungakhona ume nje ungilinde la uzwe nje ukuthi uyadinga ukuba kuvusa ugange phela ugange umaniwile ushilo siyada wathi usobala wonke amadimoni agijimela kuwe wonke amadimoni abonakalula nje ngoba impilo yakhe isobala namhlanje azodinga abantu abathi ngifishe ngosogangeni lwami Oh, Jesus. cela nje ume ngenyawo mawuthi Nkosi fihla ogangeni Oh, Jesus. mawuthi Nkosi namhlanje ngivusuka vusuka engilalana lolo dango livusa osanphalathi nathabia baphelile bayakubona kodwa uqasuka phakathi uthi madimoni ngitshwayela kabi sathana ngitshwayela kabi namhlanje siyashuma inwele namhlanje siyashuma Oh, Jesus. uma ngenyawo ngithandaza uma ngenyawo zakho ngithandaza uma ngenyawo yabona nje ukuthi angikhulumi asikhulumi nje Oh, Jesus. nomuntu engakholwa siyazi ukuthi uyakholwa kodwa ugange edilekile siyazi ukuthi ungumzalwane kodwa ugange edilekile siyazi uyamkholwa uJesu kodwa ugange lona ludilekile ngizothi-ke namhlanje ake uyeke ukukhala kwakho kulungile kodwa ke sizovusa ugange ake sizovusa ugange lwabongwele ake sizovusa ugange likamayangwele phansi kwempilo yakho Selome ngenyawo ngithandaza nje Oh, Jesus. Selome nje ngenyawo sokhola ukhona ngiyathandaza egameni likaJesu mhlawumbe khona nomunye bazalwane othi-ke nje mina angikaze-ke nasemadala nje angikaze nje ngabiyelwa ngento elikhuluma ngayo ayikaze nje yaqala phezu kwempilo yami ngiyababona bayasukuma laba ngoba bayalwazi balona logange bayalazi lake lababiyela laba bayayibuyisela bayasukuma bakhala logange kodwa mina angase ngabiyelwa ngoba angase ngibamukela uJesu cela usukuma ngenyawo thandaze nawe Jesu Oh, Jesus. osisi Nkosi nawe osisi nawe mayikhona kodwa angikaze mina ngimamukele uJesu angikaze ngimamukele nje angikaze ngabiyelwa amazulu ngihambela nje mina ngihamba nje ngihamba ngabiyelwanga ngiyasekhaya lamanasana Jesus. Oh, Jesus. Nathi nje yasekhaya ke seyifika sisho njalo nje
luyazwakala, luyasukuma phansi, luyabonakala, luyasukuma uthanda, bayaliyela abantu, usiphala umathoya, bayabonakala, basentaneni, Oh, Jesus. Oh, I'm just there to Thank you, Jesus. glory to God. Ungakasuki lapho umekhona nje ngoba ukhona manje uzosuka uphuthume uze kwi-altar lenkosi, uze kwi-altar lenkosi ngoba kwi-altar khona ozoyithatha Oh, Jesus. kwi-altar. Tobias uNehemia wathi ma evusa ugange siyana wakithi iBhayibheli wayiphethe itrofeni ebeka isitini nodaka, kwesinye isandla uphethe inkemba. Ngoba njengamanje sesiya e-altari siyothatha inkemba esizophuma nayo la. Ma ususuka nje lapho uzothatha inkemba. Glory to God. Shamakasaya. Ulala sina hana. Ukata la Masaya. Ulala la bayande lebesa. Ati ngisize bayonga naganga. Ati ngisize bayonga naganga. Oh, ngisize bayamsaba namdala onganakile. Athi moya ngicela ngimtshela ukuthi ugange ladilika mhla engalalelanga ethunywa umoya ongcwele. Lo yamzalwane lo yana wala ongalalelanga mhla ethunywa umoya ongcwele. Ngiyacela mengenyawo ngoba ugange ladilizwa yilokho nje. Ingakho yena engazosukuma ngoba usibone esi right. Kanti ugange edilikile lo ngamlalela umoya ongcwele. Uma ngenyawo lapho khona umthandaze nawe nje. Ngenyawo lapho khona umthandaze nawe. Thandaze nawe baba. Oh, namhlanje simoya ngcwele sisebenze ngomkhulu. Thandaza. Thandaza. Glory to God. Bose sikosule nosukumayo. Ngoba uyayizwa into umoya ngcwele ishoyo. Thandaza manje egameni lenkosi. Ngiyacela abantu bami, wena nje la umkhona ngeenyawo zakho ugijime uze e-altari ufike nje umela bese ethandaza umpostoli egameni lenkosi. Ethandaze. Glory to Jesus. Oh yes, Lord, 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 yes, Lord. Oh, just moya ngcwele. Namba Nkosi moya ngcwele besa phambi kwakho, besa Nkosi, besa Nkosi. Bayesa Nkosi, bayesa moya ngcwele. Bese ngibona inyembezi eyikhophozayo, inyembezi ezehlayo. Ungafika nje ngaphambi kwalana ufika ngaphambili uvele nje uyibhekisela amehlo akho ezulwini, uyibhekisa inhliziyo yakho phezulu. Khona into uNkulunkulu afuna ukuyenza ngawe namhlanje na. Uyibhekisele nje inhliziyo yakho, uyivulela umlomo wakho ethandazela, uyisithethela ngoba nazi into ebalulekile ukuyithethela kuye. Apasha bafana bami.
ezwini lakhe wathi masibuyela buya yena uyabuyela kithi yena masibuyela buya yena ubuyela kithi. Ngiyacela ibandla lenkosi lime ngenyathela likhona ibandla lenkosi ngoba nansi into yaphezulu ifika. Bazalwane bafana bami masingaya ngaleyo nto leyo nje esijwayele ukuya ngayo enkosini ngoba khona into esayo, khona into namandla, khona into thina bayithole, khona into thina bayibambe, khona into thina bayibambe. Babengane sona siyasukuma, babazobengane siyavuma. Thank you, Master. Ayasikhuleka thina sonke endlini, ayasithandaza sonke endlini egameni likaJesu. Nivule imlomo niyathandaza bazalwane, nani nonke nime ngaphambili niyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla, Baba wethu ngcwele, nabantwana bakho, nathi impilo yethu siyayinikela, nathi impilo yethu siyayisondeza, nathi impilo yethu siyithethela kuwe, nathi impilo yethu simakathe egameni likaJesu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Bafuna singala mkhumeni senkosi. Leza lapha ngaphambili egameni lenkosi. Siyanda sondela umela ngaphambili mfana. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Beka izandla mfana. Beka izandla egameni lenkosi. Lenkosi ngamalanga bomlilo. Beka izandla bazalwane. Egameni lenkosi. It is anointed in the name of Jesus. Satan amadimoni singabe nalungelo nasabela. Egama likaJesu Nazaretha.
Siyabonga Baba egameni likaJesu. Siyabonga Baba egameni likaJesu. Siyabonga Baba egameni likaJesu. Siyabonga Baba egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Sinashabela kancane. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sisho nje sithi devil is a liar. You can't get over me. Devil is a liar. The devil is a liar. Yes, he can. Devil is a liar. Sekuyahlala phansi. Ngivumele. Ngibeke nangu umuntu onesiphiwo sikamoya kodwa siyashabalala manje. I don't know ukuthi kwenzakala ntoni kodwa siyashabalala. Uyasizwa naye siyashabalala. Uyasizwa nje siyashabalala. Lesiphiwo siyashabalala. Ngiyacela nje gijime. Beka isandla shonjalo manje. Glory to God. Gijima nje siyashabalala. Nasiphiwo sikamoya siyashabalala. Thank you, Jesus. Nasi sephiwo sikamoya siyashabalala. Uyazi ukuthi omunye umuntu kayibone into isesabuthe kasayiboni manje usayibona seyikhona. Ngibeke isandla njalo ngiyathandaza egameni lenkosi. Lethu ukwazi ukuyibona nje isanje lapha yabantu manje sewuyibona seyihlonile seyisebenzile. Babodwa egameni likaJesu waseNazaretha Nkosi. Ngasho njalo mantabami. Oh God. Devil is a liar. Devil is a liar.